Hawu sisimaniswa wabalethi besaxolisa. Usiphethe istaff sami? Buyisa istaff sami. Buyisa nemali yami. Broke nokuba broke mawufuna istaff. Ayi. Udlile kodwa? Cha. Uzivile istaff? Bese kanti istaff. Isimnandi ne? Uma ukuthi uyasidinga le staff uzoshaya ucingo njengoba uyenzile yafa. Ish. Ngishashayele staff. Le moto ayilungi mfethu. Abanikazi kudala bayilethile le moto le ukuthi uze la uzoyilungisa. Wena uhleli namanje awusebenzi. Jamani nawe ubonile ndoda bekunimvula mlo kwamele niyenzile nawe ubonile. Ama-excuse awafuneki emsebenzini mfethu ngoba manje uzolala ngendlala. Sokuthi indlala uyayithanda mfethu. Hayi uthi umuntu okhona uthanda indlala mlo wami. Besiwe ngemvula. Uma ungayithandi bekumele ngabe kuyalunga la mfethu ngoba manje labantu bafuna imali yabo. Uzobabhadala wena back le mali. Hayi ngcono ndoda uthola umunye umuntu. Ngcono uhambe akusizi. Ngcono vele siyeke. Siyangirasela. Ngcono uhambe ngoba ayikho into oyenzako uzothola umunye umuntu. Restaurant. Yes mama. Uphi umphathi? Ikhona iboss. Isiphi le staff akuthume sona? Hayi bese ngikhulumile naye icingweni mayena staff. Uthe ngize la. Okay, athi ngiyomtshela ukuthi usufikile. Mphathi. Usimanga uthi besenikhulumile ucingweni. Wasifikile lentwana. Yebo mphathi. Sikhuluma nje ungale phambili ulinde wena. Ize ningilinde ngizulu nami. Cha mphathi. Bese ngitshela ukuthi nani usukhona ungale phambili. Awuchele wesimanga uyile. Yes ma. Yebo mphathi. Bayangitshele zithini imangaliso zakho obungimangaza ngazo lapho ucingweni. Imphathi namsamangele mphathi. Hayi bu. Namangazana ninodwa. Aningimangazeni nami. Awuthi sinimana sik staff lapha kwakhe. Isimange singaka. Manje mawubhekile beyaqinisile marusinimani. Or mhlambe wena naye nje vele angizwani. Ayikho sure Mr. Shana. Empisa mina naye akusabangani vele. So kunzima ukutshela ukuthi he was real with me or not. Mphathi, ngiyamuzwa lento ayisho kuSimanga. Into azama ukuyisho ukuthi ungangitsheli le muntu yomfana ngiyamuzwa ungangitolekeli. Wena Simanga, kumele uthole indlela ukuthi wena naloSinimani nizwane. Ngoba phela ayikho enye indlela ibusiness yami phela manje. Yazwakala. Alright mphathi ngiyakuva. Yenze njengoba ngishilo. Songahamba ke ndoda. Sizobonana. ya njengoba sewuzwile. Yenze njalo ndoda. Madad. Oza soyicheka say right. Ya oza soyicheka say right. Ya sondela.
Sure, back. Press play like that. Vele kudlale track and leave a skull cracked. Ngoba ngispitha ama facts. Call me Pinkerton B. This kid is violent. Don't be calling yourself God. Who you lying at? So namanga kakhulu manje sipalivale. Sekufike mina manje zozwa bathi nayile. Sure Sneman. Hayi wena ndoda. Andilidumephi ngawe bengasho ukuthi asikho staff. Hayi Sneman sicela ukuba umngani nawe Sneman. Ngama-bullets basale bafile laza kekho ngibonile bonke balahlile yimina ushaya ispani nakhona bengigqokile danifile nginibholile nakini bangcwabile I met her in the morning before the sun shines. Hey, you thought you gonna have a good day. Bangibiza ngesilwane kanti nix no sir. It's just you who took a wrong turn. Angithi it's good for you to backstab. Manje ngithumelela amabhasi a-Black Sam. Westofu somalahle mina ngiyavutha wena ngiyakubasela. Noma kungacansela kodwa mina ngizoqinisela empumelelweni nginethemba lokuthi nami ngizofinyelela namanje ngisasho khona ngeke azakholwe sekufike lapho engathini